ngikwazi ukukhoshozela 6 days a week emoyeni. Uyabona kwezinye izinto all things work together for good. Uyabona ukuthi makuthi uNkulunkulu uvuma yonke imithandazo esithandazayo khona okungonakala. Sometimes kumele umbonge uNkulunkulu ngemthandazo akangayiphendulanga. Manje ngiyayizwa iyangibaleka le voice. Malibonga igama lenkosi. Malibonga igama lenkosi. Now all of them they came afore. Babethemba ukuthi bengakhetha bebe inkosi. Kodwa uphondo lwavele lwayithulela. Lwanganyakaza. As much as uDavid wayengabonakali njengomuntu, kodwa uNkulunkulu wayembona njengenkosi. Bona babethi mabebuka uDavid bebone the shepherd boy. Kodwa uNkulunkulu mayebheka uDavid wayengamboni shepherd boy, wayebuka the king of Israel. Abantu mabekubuka babona umama nje wasemlasi. Kodwa mayebheka uNkulunkulu akabona umama wasemlasi. Ubona the prayer warrior. Abantu mabebheka babona nje umfana nje waseThekwini. But when the Lord looks at you, ubona umuntu oyinkinga in the kingdom of darkness. Ubona inkinga yomuntu ngoba babebona umfana nje wokwelusa. Kanti uNkulunkulu ubona inkosi. Sekuthiwa hambani niyomlanda umfana ekwaluseni. Kwathiwa bahambe bayomlanda bashona khona. I imagine ukuthi lo owathuna ukuthi uhamba umlanda ekwaluseni wayecasukile ethi I qualify ukuba inkosi kodwa khethwa mina. Wahamba wayekwaluseni. Bathi mayefika wafika nje wafika weza kuyena bafika weza. Mayefika akakhuluma izinto eziningi wathi uyabizwa. Wayihambela ufuna vele afike lapha engayilungiselele ukuze engakubonakala ukuthi uyaqualify kuba inkosi. Ngoba kube kuthiwa watshela ukuthi njengoba ubizwa nje ubizela ukuthi khona umuntu ozogcotha ozoba inkosi. Mhlawumbe wayoqala emfuleni ageza ubuso asuke nephunga lezifo athi ngifuna ukuze unuka ihlathi ngifuna nami ukunuka kahle ukuze qualify. Wathi uyabizwa wosiyabizwa ubaba. Wangamkhela ukuthi ubizwelani ngoba sometimes abantu bake besivalele kanti uNkulunkulu usikhethile. Thina singo never die, singo unstoppable. Asivaleleke asivimbeki. Siphuma lapho kuthiwa ngenwa khona thina ngoba sihambi isonto saba noNkulunkulu. Bona ngesikhathi bemyisa ehlane yolusa ehlane babeyithi ukuthi bayamcindezela kanti abazi ukuthi bamnikeza iopportunity noNkulunkulu yokumtraina. Kunezinye izinto okubonakala ngathi siyavaleleka kuso kanti uNkulunkulu ufuna isikhathi nathi. Kwesinye isikhathi ubona abantu besihlehlela kanti uNkulunkulu ufuna ukusondela enza izinto ezinamandla kithi. Ngoba ihlane, it was the training center for David. Wayedinga ihlane ukuze aqeqeshwe ukuba inkosi. Ukuba inkosi wakutrainela ihlane kanzima. Trainela ihlane ekhaya. Oh, uDavid ufike ekhaya. Mayefike ekhaya zonke ezindala ezikhona khona. Ngoba uNkulunkulu njalo nabo ukuthi lo omthandayo wena vele ngabi lo uNkulunkulu azomsebenzisa. Abazali abazali bebethi mina ngiyoncwada uRiver. Uyena nje nimthembile. uNkulunkulu vele ekhomba omunye. Lithi mayefika uDavid ufika akazi kwenzakalani. Ufika akazi kwenzakalani. Ufike wama phambi kwenkosi, phambi kwaMprofeti. Bafika lwaqala futhi uphondo kwaqalwa phansi. Kwaqala komdala oyisithenjwa sala ekhaya. Lwavele lwayithulela uphondo. Kwezwa kolandelayo bonakala equalify bonakala nezikhwepha. Lwavele lwayithulela uphondo. Badluliswa lwayithulela uphondo. Kodwa kwathi sekusondela kuDavid umfana onuka izimvu, umfana obuya ekwaluseni. Lithi iBhayibheli wayebomfana
enamehlwana akhanyayo, enobuswana nje obungathembisi. Kodwa lwathi maselifika uphondo seluza ekhanda likaDavida, kwakungathi amafutha anqumele kwabanye. Kodwa kwathi masekufika ekhanda likaDavida kwenzwakala kuba khona i-vibration, kwezwakala kukhapha amafutha ophondweni. Wathi uSamuel, hayi lento kade ingenzeki, kade ngikudlulisa uphondo kuthulekile. Wathi khona into eyenzakalayo manje, ngithi mangilisondeza uphondo ngapha ngizwa linyakaza, amafutha aqala abila. Ngoba mase kuyisikhathi sakho, when the time is right, the Lord will make it happen. It doesn't matter if you are rejected. It doesn't matter whether you are not favored. But when the time is right, the Lord will make it happen. Mase kuyisikhathi sikaNkulunkulu uzokwenza kwenzeke. Ngicela ukumemezela namhlanje, ngizwa uphondo lwefavor, amafutha ayaqala yabila. Kunabantu akade benganakiwe, kunabantu akade bethathwa kancane, kunabantu akade bebukelwa phansi. Kodwa namhlanje ngizwa the call filled with oil. Ngizwa amafutha yabila, kade ukhala. Kodwa namhlanje phuze emthonjeni, ngizwa uNkulunkulu ethi the oil is about to fall on your head. Ngizwa uNkulunkulu ekhuluma namhlanje uthi favor is about to locate you. Yebo, ekhaya lakini unakekile, but favor is about to locate you. Yebo, emsebenzini izwi lakho alilalelwa, but I hear my God, favor is on your way. Goodness and mercy shall follow you. Okuhle nomusa kuyokulandela. Ngizwa uNkulunkulu namhlanje uthi kade ukhala, kodwa nansi favor ebusuku. Ngizwa uNkulunkulu namhlanje, your time of favor has come. The Lord has remembered you. Inkosi ikhumbule, kade uhlale kwaluseni, kade uthathwa kancane, kade ubuyisela emuva. But I hear my God uthi amafutha azokwehlela ekhanda lakho, amafutha azokwehlela ekhanda lakho. Oh my God, oh my God. Ngesikhathi lisondela uphondo aqala bila amafutha. Ngesikhathi lisondela uphondo aqala bila amafutha. Ngizwa uNkulunkulu namhlanje uthi kade udinga izinto zenzeke, kodwa amazulu are turning things around. Akade besemnyango bazoba semsaba, akade beho nobody bazoba ho somebody. Ngoba favor is about to be unlocked upon your life. Favor is about to locate you. I hear my God, the time is now. This is the time. It has been too long suffering. It has been too long struggling. It has been too long crying. I feel my God, favor is about to be unlocked. Impilo yakho ayisozifane, uzohlabelela iculo njengoDavide. Uthi ungizungezile ngasemuva nangaphambili, wabeka isandla phezu kwami. Ngizwa uNkulunkulu athi no door will be shut before you. Udinisa imthangala, udinisa indonga, wabi favor makes a way where there is no way. Favor open doors. Favor breaks the yokes. Come on, shout favor. Shout favor. Shout favor. Beguma
umakhelwane wakho, makhelwane. Favor is about to locate you. Favor is about to locate you. Awungena ukushumayela emlazi, ngena ukushumayela ebandleni, ngena ukushumayela abazalwane. Nansi favor. Uya hashita mazia. Nansi favor. Uya sakata. Hulabahashitana. Hilabahasata. Bazobona abantu akade bengaqualify bephakama. uJehova uzokwenza imihlola, utawukwenza amasingita, uzokwenza ihlabekisa. uNkulunkulu uzophakama kuvele wena, kuzoze kusho abantu bethi kunomuntu kaJehova la, ngoba ngibona amazulu namhlanje kade kuthungatha all year round. Izinto ebeyingenzeki, they will start to happen. 3 days from now, things will happen. 3 days from now, it's about to happen. No Jesu, lithi bamfake ethuneni, bayitshela ukuthi baqedile ngaye. Little did they know, 3 days from now, ubufakazi buyeza. 3 days from now, doors are about to open. But you cannot put a man with favor down. Awukwazi ukulwa nendoda enefavor. Uyivala ngapha, iphunyuke ngapha. Uyivale ngapha, ifele ngapha. Ungalwa nabo bonke. But the man with favor, the man with favor, the man with favor is unstoppable. The man with favor is untouchable. A man with favor is undefeatable. The man with favor cannot be shot, cannot be limited. I valedi, I bambedi, I feel. Shut up, Papa. Favor, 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 favor. Oh, bazalwane, yabona indoda enefavor ngeke uyenze lutho. Kuke kwahlangana uAbraham nomshana wakhe uLot, baqabana. Wathi uAbraham, oh, help me preach this word. Shahazia, umfundisi, umuntu onefavor awukwazi ukumbamba, awukwazi ukumlimita. uLot noAbraham baxabana ngoba izimvu zikaLot zasezandile, hayi njalo ngenxa kaLot kodwa ngenxa kaAbraham, ngoba khona abanye abantu abazosondela kuwe ngenxa ukuthi unefavor, bayibone nabo sebephumelela, hayi ngoba bephumelela basondele eduze kwakho bathole ifavor. Mase beyibona befana nawe kanti abafani nawe, awunawo ama-qualifications but I got favor. Ngicela ukukutshela, awudingi imali, udinga ifavor. Awudingi ama-connections, udinga ifavor. Awudingi ukwaziwa, udinga ifavor. uLot nomalume wakhe uAbraham lithi ngenxa ukuthi wayesondele noAbraham wagcina sebusisekile naye, wabaningi okwakhe, kwabangathi naye ubusisekile. Kanti association, that's why it's important ukuthi you must check your association. If you are friends with 10 millionaires, you will be the 11th millionaire. Association. But if you are friends with 10 broke men, you will be the 11th broke man. Association. Association. Abantu abanento ifuna ungabagxeki ngoba awuphumeleli into oyigxekayo. Mawufuna ukubusiseka njengoba bukwanyana musuku umgxeki ngoba you never get what you criticize, but you get what you compliment. uLot wayehamba noAbraham ngoba bengithi
umuntu one-favor, you cannot put him down. Wathi Abraham, asingabazalwane kodwa Lord khetha ukuthi ufuna ukuya ngakule phizwe ukuze uzobe endaweni yakho. Lithi iBhayibheli, wathi mayebheka uLothi wabona indawo eluhlaza. Wathi mayebheka ngapha wabona indawo ewugwadule. Wathi I can't go endaweni ewugwadule. Wathi ngizoya le ebonakala ihlaza. Lithi iBhayibheli, waye endaweni ehlaza kanti uyeGomora naseSodoma. Kodwa uAbraham waya endaweni ewugwadule ngoba indoda ene-favor noma ungayiphuca konke nakho, as long as favor ikhona, as long as uNkulunkulu ekhona, you cannot strip off, you cannot shut down, you cannot destroy a man with favor. The Bible says uLothi wayendaweni eyingama-green pastures kanti ukhetha wrong. Kodwa uAbraham went to the desert. Kwabonakala ngathi desert kodwa masekufike yena, even the atmosphere changes. Mawusufikile noma bengahleka bethi uqashwe kulesa sikole esihluphekayo kodwa sengene a man and a woman with favor. Kuthiwa awusashintshi isikole besazi siyabheda, sengene owesifazane one-favor, ungene kule department eyaziwayo ukuthi iyahluleka emsebenzini. Kungene owesifazane one-favor othi mayengene office athi the Lord is my shepherd, I shall not want. Angene owesifazane othandazayo ohamba noNkulunkulu ethi I can do all things through Christ who strengthened me. Kungene owesifazane one-favor ethi if God is on my side, who can be against me? About one man with favor is in the majority. Indoda yodwa ene-favor ihlula amadoda 1,000. Hawu, enganinanga uSamsoni waphatha nje umhlathi wembongolo wabhekana namafilisti awu-1,000. Washo ukuthi uSamson une-favor. Ubani ongabulala amadoda awu-1,000 esebenzisa umhlathi wembongolo? Kwangesiwe umhlathi wembongolo, it was favor slaying them down, favor destroying them, favor pushing them aside, favor pushing them down. But you cannot. Oh, I feel like preaching. It's favor. It's a Bible. Umhlaba ayabona Abraham waqala wablosoma, waqala wahluma, waqala wamila izinto ngoba kuhamba indoda ene-faith. Bayeke bekuthathe kancane, bakuthatha kancane kodwa ngihamba ne-faith. Noma ngangangihlonipha, as long as I carry favor. Noma ngahamba amahamente esontweni ngaluza abazalwane, but I don't want to lose favor. I can lose money, but I don't want to lose favor. I can lose friends, but I don't want to lose favor. I can lose acquaintances, but I don't want to lose favor. Because if I can have favor, bazalwane, yabona ifavor, mawune-favor ufika abantwana bakho bephuzile bengazazi amagama, ufike benjalo ubabeka izandla ubabize ngamagama ephuzile phelile, uthi you are the prophet, you are the intercessor, you are the apostle, you are the evangelist, you are the teacher of the word. Ngoba umuntu we-favor does not speak to communicate, but umuntu we-favor speaks to create. Umuntu we-favor akakhuluma ukukhuluma nje, kodwa umuntu we-favor ukhulumela ukudala. Oh, asikhuluma ukuthi we are communicating, but we speak to create. You must know, mawukhuluma, you don't just speak for communication, you speak for creation. Siyadala, sikonfess izinto
wenze enye into uvuke emthandazweni ukhuluma enye into. Lithi iBhayibheli thina singonkulunkulu abancane sisilelelwe inkazimulo. Ngakho like father like son, my father in Genesis 1 verse 1, he said let there be light. Like father like son, I speak like my daddy. Nikhuluma ngithi let there be, and it appears. Like father like son like njengobaba ayekhuluma uyadala. Uyeke lento yokuthandaza okunye emadolweni uvukume ngeenyawo ukhuluma ukwahluleka. Uyeke lento yokuthandaza okunye uthi uNkulunkulu ake usivulele iminyango, kodwa uthi mawususukumile uthe yasibona ukuthi uyokivuleke leminyango uphambana neconfession yakho. Ungalenzi iphutha lokuphambana neconfession uthi babeka izandla ubathandazela uthi laba bangabaprofeti, kodwa uthi mawususukuma uthi kodwa osibu hayi bayo yesihogeni behleka. Hayi uphambana neconfession yakho. Into ikhuluma usemadolweni ikhuluma usume ngeenyawo, ngoba when you speak for creation. Sengiyavala lalelani ngesikhathi uDavide esegcotshwa njengenkosi, kuthiwa wagcotshwa bishop mfundisi, wathi masegcotshiwe wangaya esihlalweni same time, wagcotshwa wabuyela ehlane, ngoba uNkulunkulu was not done with him yet. He needed to do some work. Kuyenzeka uNkulunkulu ezokuphakamisa eqala ekufihle, ivumele isizini yokufihlwa, ungakuvumeli ukuvela kanti akakabi isikhathi, ngoba a blessing before time becomes a curse in disguise. Bayinkinga abantu abathanda ukuvela kanti akakabi isikhathi sabo sokuvela. Lithi iBhayibheli wahamba wayeluseni wayolusa for years. Ngesikhathi esebaluseni uNkulunkulu wayemlungiselela isihlalo ukuze mayisefika esihlalweni afike seredi, emnikeza icapacity. You know ukuthi khona ezinye into uNkulunkulu akangakunikeza izona ngoba kwakayi-enlarge icapacity yakho to hang with them. Ngoba ukube kuthiwa wanikeza isihlalo engakabi nayo icapacity yokuba sesihlalweni kwakuyoba yinkinga. Abanye abantu abaseyithile kanti abakayikhulekela icapacity yokuzihenglisha. You must make sure that you also pray for capacity. Ngoba uthi ukhulekela umshado ngisahluleka na uxoleke ifoliswa laphaya. You must also pray for capacity yokukwazi ukuyi-maintain into uNkulunkulu akazokunikeza yona. So ngesikhathi esayehlala uDavide, God was giving him capacity ukuze akwazi ukumaintain into akazoyibeka phezu kwakho uNkulunkulu. Ngoba bayinkinga abantu umfundisi abanikezwe izihlalo kanti abanayo icapacity. Umuzwa noma ekhuluma ukuthi unikezwe isihlalo kodwa icapacity ayikho. Uthi usubalandile abantu bishop umfundisi wabalethe emandleni, umuntu ongenayo icapacity abaxoshe ngoba icapacity akanayo. You must pray ukuthi uNkulunkulu lezinto engiyifunayo ninikeza icapacity yazo yokuyimaintaina. Ngoba uma ungenayo icapacity iphenduka ibe isiqalekiso in disguise. But you also need capacity. So uNkulunkulu wambuyisela eyomtrainer. Lithi iBhayibheli wayelusizini nabafowabo babengekho kumgada. Amanye amahubo amaningi uDavide awabhala, amanye wawabhala esekwaluseni, engekho nabantu eyedwa ekwaluseni. Ngoba ekwaluseni la khona uNkulunkulu owayebuilda i-relationship naye, wayebuilda i-fellowship naye, emfundisa umethemba uNkulunkulu ehlane. Babemlusisa bodwa mfundisi uDavide izimvu. Ngokwesiko labaJuda kuthiwa mfundisi umfana omncane mayelusa izimvu ehlane wayelusa phansi entabeni, bese kuthi phezulu kuhlala abafowabo begade bemlinde ukuthi maqhamuka izilwane ezodwengula izimvu akayilusayo beza abafowabo bezomsiza.
kodwa uDavide kuthiwa wayehamba yedwa eyolusa yedwa, engabi nendaba nokuthi uhlaselwa yisilwane. Yingakho simthola encwadini yamaHubo 121 ethi ngiphakamisela amehlo ami eyintabeni. Lithi iBhayibheli ngoba esho njalo uDavide ethi ngiphakamisela amehlo ami eyintabeni, yingoba kwakwazeka ukuthi abafana abancane babethi mabelusile kwaluseni, maqhamuka isilwane sizobadwengula, babebheka entabeni. Mabebheka entabeni bebona abafowabo, bese abafowabo beyagijima beze ezansi beyomsiza umfana ohlaselwe yisilwane, bese besishaya isilwane besahlula. Kodwa uDavide ngoba he was rejected, wayelusa yedwa. Ngakho makuvela isilwane ehlane, uthi ngiphakamisela amehlo ami eyintabeni, esikhundleni sokuthi ngibona abafowethu bezongisiza, abekho abafowethu abazongisiza. Aqhubeke neHubo uDavide ethi ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni, usizo lwami luvela phi na? Usizo lwami aliveli kubafowethu ngoba bekho, usizo lwami aliveli kubazali ngoba bekho. Uzethu baba nomama ungilahlile, kodwa wena Jehova wangixosha. Uthi ngiphakamisela amehlo eyintabeni, abafowethu bawu7 kodwa bekho ukuzongisiza. Usewasusa amehlo abo kubafowabo ngoba uyabona bakwazi ukumsiza. Uthi ngiyawasusa amehlo kubo kodwa amehlo ami ngiwabhekisa kuJehova. Uthi usizo lwami luvela kuJehova odalile umhlaba nezulu, ngoba entabeni akekho umfowabo ozomsiza makunesilwane, kodwa umuntu akazomsiza uJehova ngoba uJehova uba nawe. Noma abafowenu bengekho kodwa lonto uIsrael akozela kalali, akanakuvuma ukuba unyawo lakho lushelele. Uthi uDavide, I am shifting my focus. I'm not focusing on men, I'm not focusing on my parents ngoba bazange bengisize, but I changed my focus. My focus is the Lord. Uthi usizo lwami luvela kuJehova odalile izulu nomhlaba. Kwathi ngikhulume nomuntu eMlazi Christian Center, ake ushintshe ifocus yakho, ungabe usabheka kubantu kodwa bhekisa amehlo akhe kuye, ngoba usizo lwakho luvela kuJehova, usizo lwakho luvela kuye. Shift your focus and focus on God, the creator of the universe. Shift your focus and focus on God, the one who was, the one who is, the one who is yet to come. Change your focus and focus on him. Odala umhlaba nezulu, focus on him. Okhulula imvula ebanisele bonke, focus on him. Ogama lakhe ungu-Lion of Judah, ogama lakhe ungu-Kings of Kings, the Prince of Peace, the Lily of the Valley, the Rose of the Sharon, the one who was, the soon coming King, the great physician, the great philosopher, the bread of life, the living waters, the one who comforts us. Inkosi yamakhosi, ihlumela likaJesu, impande kaDavide, inyanga enkulu ethwala intelezi ngomlomo, uyakhona eyindaweni zonke. His name is omnipotent, his name is omnipresent, his name is Jehovah Jireh, his name is Jehovah Nissi, his name is Jehovah Eliphelet, his name is Jehovah Shalom. He is our peace, he is our comforter. Baba, he's the father to the fatherless. He's the husband to the widows. He's the great physician, the great doctor, Dr. Jesus. He is the King of Kings, he is the King of glory. Shift your focus and focus on him. Maugula, he is the healer. Maukatezegile, he is your comforter. Maukala, he is your comforter. He is our guide, he is our friend, he is our advocate.
babekubangalela ngezinto ongazenzanga. He is not just a lawyer, but he is above the lawyer. He is an advocate. Oh bazalwane, uye osinikeza ifavor. Asimene ngeenyawo. I feel God. Wenze kahle wafika. UNkulunkulu. Kunabantu umfundisi abanezinto esekunesikhathi befuna zenzeke singenzeki. But ufike emthonjeni. Ngizwe uNkulunkulu ethi I am unlocking doors. I am unlocking doors. Uzonikeza abantu ifavor. Khona abantu izikade beyilindile. Nababazi ukuthi kwenziwa yini ama delays. Kodwa kunama delays empilweni yabo abangawaqondi. Abanye futhi bebathola izinto ezithile but kunama delays. Kodwa namhlanje the favor of God will open doors. There will be testimonies from now. His uNkulunkulu ethi he is unlocking those doors. He's unlocking those doors. You've been praying for something for too long, but I hear the word favor upon your life. Favor. Ngicela ukutshela mase uthola ifavor uNkulunkulu into azoyenza. Oh, uzokwenza ukuthi noma ngabe kuthiwa uapplyile bevele ithi panel ake sibheke sifune uthi ungaphansi kuyodonsa wena ungaphansi. Ngicela ukutshela into ezokwenzeka. Bayokufonela bengakutholi. Bephinde bekufonela. Bengakutholi usuku lonke. Kuthi lo okuphenele aza kufonele ngepersonal number yakhe ebusuku. Ethi kade sikufuna wena ukuphi. Athi ngicela uvuke kusasa uphuthuma indaweni ukuthi favor. You say it in your life. Uyazi ukuthi ngisho intweni ezincane you will see favor. Ngisho ufike emall kugcwele imoto but uvufika kune parking nje ungazi uvuleke kanjani. But it will apply in every sphere of your life. Favor. Ngithi uNkulunkulu esho njalo dokotela ukuthi favor. God is unlocking favor. Siphakamise nesandla zethu. Oh God, Nkosi engcwele, here is your church. Kunomuntu okhona la bazalwane, abantu abakhona la. Bathi sengiqala nokugive up ukuthi uNkulunkulu lento uzoyenza. There is the horn with oil that will activate and unlock. Oh my God. If you are here and you are saying, God, make it happen, sengithandazile. Ngibekwe izandla, ngabekwe izandla abefundisi, but nothing is happening. But God has sent me today to unlock those doors with the oil of favor. Ngicela uphuthumise ngaphambili, then we lay hands on you. We will lay hands. We will lay hands. Let the favor of God locate you.